Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili. Iseyinkinga Eyamanzi Endwedwe. Kuvulwe elezobuchwepheshe eMatshana. Kanti ke Nehawu ishaya amakhala ngolwamaholo. Izindaba ze1KZNTV zifundwa nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Imiphakathi eyakhele isifundazwe saKwaZulu-Natal isalokhu iqhubeke njalo nokubhekana nengwadla yokwentula amanzi. Umphakathi wasendaweni yaseNgedleni Endwedwe ngaphansi kaWard 12 ukhala ngobunzima bokweswela amanzi isikhathi eside kanjalo nokungafiki kwamaloli athutha amanzi. Udumisile Mzimelo ilungu lomphakathi uthi nakuba beqonda ukuthi le inkinga ebhekene nalo lonke lakuleli abasafuni ke nokulethelwa amanzi ngamaloli kwazise akhethe izindawo. Njengoba umhlaba wonke ubungaza iNational Water Month, umphakathi wakuWard 12 endaweni yaseNgedleni Endwedwe ubhekeneke nenkinga yokuntula amanzi. Lo mphakathi osukwini lwayizolo ungeneleke isiteleka njengoba ke ubuzwakalisa ukungenami ngendaba ke yenkinga yamanzi obhekene nayo. Ukuzwa ke kabanzi sinawo ke amalungu omphakathi azosibeka esithombeni ukuthi ke njengoba osukwini lwayizolo betelekela ke yona inkinga yamanzi. Mhlawumbe ke ibuphi umzima ababhekene nayo. Mhlawumbe masicela usibeke esithombeni ukuthi yini eyenzekile osukwini lwayizolo. Okay. Sanibonani. Igama lami nguDumisile Mzimela eNgedleni kuWard 12. Sinenkinga kakhulu esibhekene nayo yamanzi. Esingenawo silokhu asukela ngo2017 sinenkinga ukuthi fanele silanda amanzi endaweni lezi kuthiwa yi-10 pipe. Inkinga ke sibhekene nayo ke esenze sayisaya kotoyitoyi. Kungenxa yokuthi kwezinye indawo uthola ukuthi kuthiwa bawavulile kodwa singabatholi inhlobo thina. Kwezinye indawo uthola ukuthi bezothi kade efikile amanzi ebusuku phakathi ngobusuku ngakho kanjani amanzi ebusuku kumnyama nezigebengu zingaka. Asikwazi ukwenza lokho kodwa futhi ke la mangaphosisi la esikhona njengamanje amanzi leyo sawagcina ngoMarch 2. Basibalela amapayipi izolo ababesibalela wona ngo2020 zonke inkinga abayibalayo ezika 2020 lezi sasizwile. Kubonakala engazuthi umsebenzi wabo impela abawunaki ngoba lempilo esesiphila la kuna nabantu abagulayo abalele phansi abafuna ukugezwa njengamanje kufanele senze njani. Amanzi siba nenkinga ukuba emengabe singawatholi siye singazothi sobathola kuphi mhlambe size sebridgeini emfuleni siyowathola khona. Manje ke lawa sebridgeini akwazi ukuwaphuza uye uwakhe nje ukugeza. Siba nenkinga kakhulu. Ukukha amanzi emfuleni sibadala kuyinkinga kakhulu kanti namanzi namhlanje awasahlanzekile. Kudala ke bezike zibe khona igameko ezimbi emfuleni kodwa kwamanje bezingakabi khona. Abelembe bathi ke ukuhamba kagesi ngezinye zezinto eziphazamisa ukuphakela umphakathi ngamanzi njengoba kuthatha cishe izinsuku ezintathu ngaphambi kokuba kubuyele esimeni kanti emhlanganweni obanjiwe kuvunyelwa ngokuthi ke kufanele ukuthi kuqambe kushaya inyanga kaJune kube ke sekufakwe ama-borehole endaweni ke ezifana naseNdondolo, iseKwambase, eHloniphani naseThafeni kuphinde ke kwengezwe amaloli athutha amanzi. Eyindabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngisendwedwe. Kulokoza inhlansi ethemba ngekusasa labafundi besikole samabanga phezulu Amangwe High School eseMatshana ngasempangeni ngenkathi umasipala umhlathuzo uzwe kwethula ngokusemthethweni igumbi lezobuchwepheshe kanye nelamakhompyutha. Umphathi kumasipala umhlathuzo uNkosanyezulu uthi inhloso onqangi ngokunikela ngalezi izinsiza kufunda ukuthuthukisa ke izinga lemfundo ezindaweni ezisemakhaya ifinyelele ezingene lezikole zasemadolobheni. Umphathi kamasipala umhlathuze uNkosanyezulu uthi babeke eqhulwini izikole zasemakhaya njengoba zivame ukusilela emuva ekuthuthukiseni imfundo. uNdabezitha usho kanje njengoba bekuqhubeka uhlelo lokwethulwa kwamagumbi ezobuchwepheshe esikoleni Amangwe eMatshana. Sikubalula kakhulu ukuthi ikakhulukazi indawo ezisemakhaya indawo ezinganakekile neze bekulula nje ukuthi sithathe bonke lobuxhakaxhaka sibuse esikoleni esivele sikhombisa ukuthi sinezingane ezikhule vele esimeni lapho khona impilo kweyasedolobheni. Kepha sithe asize lapha eAmangwe high school ukuzoqinisekisa ukuthi izingane ikakhulukazi eziqhamuka emakhaya
angenzi kahle hle njengalawo makhaya asedolobheni nazo azikwazi ukuthi zithole lo lwazi esikhoyelwa ukuthi lo lwazi zizosiza kakhulu ingane kusasa. uZulu uthi inhloso nqangi yalolu hlelo ukunika abafundi ithuba lokufunda izifundo zamakhono ukuze beyokwazi ukuzimela ngemfundo. Inhloso nqangi ke ukuthi ke silethe i-laboratory le ne-science center nokuxhakaxhaka bama-computer, i-computer center khona la ukuthi sifuna ukuthi intsha ifunde imfundo yamakhono ukuze ikwazi ukuthi kusasa ikwazi ukuyimela ukuze ikwazi ukuthi khona la eAmangwe High School nakwezinye izikole umbuzo wakho ubuthi zikhona ezinye izikole ezosizakala i-laboratory le ne-science center ne-computer center kuzosetshenziswa izikole eziningi kakhulu, not just less. Ingane ezosizakala ikakhulukazi nje kwi-science center zo-50 ziqhamuka ezikoleni ezi-around le area kushuthi akuzona ezala kuphela. Omunye wabafundi bezifundo zesayensi kulesi sikole uAsanda Buthelezi uthi ukwethulwa kwalolu hlelo kuzodlala indima enkulu ekucijeni ikusasa labafundi basezindaweni zasemakhaya. Ukuba khona kwentuthuko engaka lana kusiza kakhulu ezithina abafundi baka science, because you'd find ukuthi uthisha is explaining something eklasini and you do not have the idea of leyo nto ukuthi ibuya kanjani. So ukuba khona kwezinto ezikanjena kuyasiza nathi ukuze sikwazi ukubona, kwazi engage practically, singagcini izinto ngokuyibuka encwadini. And I hope ukuthi, not what I hope, I'm certain ukuthi lizoba khona ushintsho olukhulu due to i-performance and uku-excela kwabafundi on i-academic. So ngicabanga ukuthi konke there will be a great improvement because of such intuthuko. Kanti ke uthisha walesi sikole wesayensi unolwazi Shozi uthi icacele esokeni ngokwethulwa kwalolu hlelo njengoba babekade bedonsa kanzima ukuze bethole ezobuchwepheshe. As a school and as an educator, into engayithembisa ukuthi ifacility njengale we are going to keep it running and it's going to attract even noma ngathiwa izikole eziwomakhelwane that need to. Ngoba before this, ukuze senze ama experiments, I had to drive to Richards Bay, which is about 30 minutes away. Ngiboleka equipment, senze deskini eklasini. And uthola ukuthi ne-equipment yakhona ayizuzenela zonke ingane. Uyabona manje mawusune equipment yakho noma ngathiwa mhlawumbe equipment ayizuzenela zonke ingane, kodwa uyakwazi ukuthi uqale early so that uza accommodate bonke abantwana ngoba ama-class ethu makhulu. Ezindabeni za1KZNTV kube kumqondisi Myeni eMatshana. Inyunyana-I-Nehawu ithi yamisa isiteleka ngoba umqashi ethi uyasizwa isikhalo sabo sokunyusa imali ngo-3% engazange exhumane nabo ngonyaka owedlule. Owale nyunyana-ke Mkungundlovu Mangazwingubane uthi njengamanje umqashi useyazinqumela futhi-ke iphesenti azimisele ngokunyusa amaholo ngalo. Uthe bona-ke njenge-Nehawu abahambisani nalokho ugxeke ezinye-ke izinyunyana ezizimisele-ke ngokwamukela okubekwa-ke etafuleni ngaphambi kokuthi-ke kulwelwe izisebenzi ukuba-ke zithole okuzokwenza umehluko. Inyunyana-I-Nehawu ithe yamisa isiteleka ngemumva kokuthi umqashi evumile ukuthi uzofaka uchatha. Phakathi kwezinto esavumelana ngazo kwakukuthi uyavuma uhulumeni ukuthi wenze iphutha ngokuthi afake lo 3% ngenkani ngaphandle kwemvumo yabasebenzi nenyonyana. Wathi uzowese edake la kulo 3%. Ayilibelanga nge-percent azo-eda ngalo ngoba wathi kufanele phela abeke i-offer etafuleni kwi-PSCBC. Then savuma ukuthi sizobuyela ngaphakathi ngoba usezibophezela usayine isivumelwano ukuthi cha uzokwenza sure ukuthi uya-eda la before aqhubekele nama-negotiations lawa amasha ka-2023. Yes, into eyenzakalayo ke njengamanje etafuleni ziyaqhubeka ingxoxo umqasha kalile ukuthi ikuqhutshekwe nama-negotiations ka-2022. Inkinga ke sinawo njengamanje kuyona esimisile ngokuthi lawo amanye ama-union afedusa kanye neSATU awafisi ukuthi avule lama-negotiations. Nekuyinto ke esixakayo ke leyo ukuthi waye bangacabangeli abasebenzi bacabangele kuphela isithunzi sabo ukuthi bona bayange striking bathi le mali le bayithola yanele. Okusixakayo ke lokho kuyaqala ngqa emlandweni ukuthi inyonyana kube izona ezilwela uhulumeni. Ungubane
Uthe bakholwa ukuthi uchatho bekomqashi etafuleni angeke uze uzisebenzele izisebenzi. Uhulumeni ukuthi usebeke into ayibiza ngo7.5 esikholwa ukuthi akona 7.5 ngempela lo ngoba kulo 7.5 ufake nento esibiza ngegratuity. Le gratuity le uku1000 nemali ilinganisela ku 4.2%. So uma ethi ubeke u7.5% thina mase sibala kahle siyabona le u2.8% okuthi iwest ngisho kunaleya ngonyaka odlule. Ngeke ke sisayine sinehawu mawukuthi lama union ayaqhubeka nongabacabangela abasebenzi thina ngeke sisayine lento le sizoqhubeka nje sibeke udaba enkantolo ngoba sinesivumelwano njengamanje simile sithi aqale ngengxoxo sika 2022 kodwa kumqasha kalile ilokho kusibeka ekwiposition enzima ukuthi umqasha kalile ukuthi abeke ioffer ama union amanye angafuni ukuthi umqasha afake imali yabasebenzi. Ephawula uNgubane ngodaba lwezisebenzi zezempilo uthe bayawazi umthetho ngakho akekho umuntu ozoxoshwa. Sababuyisela emuva ngokuthi kwangasekho kuba protected kahle ngoba sifuna ukuexpose abasebenzi engozini ukuthi baxoshwe sase sibabuyisela emuva ke emsebenzini kodwa nje akekho umsebenzi ozothintwa lesivumelwano siyasho naso ukuthi akekho umsebenzi ozochargewa ngokuthi uparticipate kwi strike futhi even sekufika kulento ka no work no pay ngoba siyayazi ukuthi into ekhona ingakho sasingadinga ukukhunjuzwa uhulumeni ukuthi i-no work no pay zo apply siyayazi ngoka section 64 we Labor Relations Act. So uma isi-apply lento mawukuthi kuyenzeka se-approvile futhi ukuthi umuntu engafuni ngempela kuba semsebenzini kwangeke ubambele umuntu nje kade ethanda ukuya emsebenzini wafika amasange evaliwe leyo nto izostekarisha over a period of 4 months kusho ukuthi mhlawumbe umuntu emawukuthi ukweleta u400 rand kuzothathwa nga100 rand ukuze kubiya phela le mali le. Ezindabeni ze1KZNTV Endwedwe semgungundlovu. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi uNonhlanhla Khoza uthi ke kuzoqanjwa kabusha isikhungo sokuhlomisa ngamakhono intsha esakhiwa endaweni yaseBhobhoyi ngesishoshovu somzabalazo. uTolomane Mnyayiza owadlala indima enkulu ekulweni ke nohulumeni wobandlululo endaweni yasoGwini. Ukhoza usho kanje ngesikhathi ehambeleke le ndawo ukuyobheka izinselelo lomphakathi obhekene nazo. Isikhungo samakhono esakhiwe endaweni yaseBhobhoyi oGwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal sizoqanjwa ngegama lesishoshovu somzabalazo uTolomane Mnyayiza owadlala indima enkulu ekulweni nohulumeni wobandlululo endaweni yasoGwini. Lokhu kuvezwe ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi uNonhlanhla Khoza ngesikhathi ehambele lo mphakathi ukuyozwa izinselelo ababhekene nazo. Igama lalo sesithathe iqathi Deputy Mayor. Sahamba savakashela umndeni kaTolomane Mnyayiza. Sathi njengoba sifisa ukusibiza ngoTolomane ithimba belihambile liye emndenini wakaTolomane le ekhaya kwaTolomane bebese lisikisiki behambile beyokhothama ngoba akufanele sisebenzise igama lomntwana wabo begazi. Sahamba sayozithoba sakhothama safike sanikwa imvume ekhaya. Namhlanje mhla sivulwa le-skills center ngicabanga ukuthi nobe nikhakhambile lonke lijabule ngoba siyobe sivula ngokusemthethweni sivulwa umndeni kaTolomane ukhona. Ukhoza uthi lesi sikhungo sihlinzeka ngamakhono kubantwana abayizintandane ukuze bakwazi ukuthola isitifiketi sokuthi bakwazi ukuthola umsebenzi. Abantwana ababengenalo ithemba lokuthi ngelinye ilanga bayobeke bathole nje that vocational training kodwa namhlanje bazophatha i-certificate accredited akwazi ukuyogqoza nakuphi ngayo. Sengibuya khona-ke mina sengike ngahlala nje nasemshinini yokuthunga izimbadlambadla ezingaka zemishini yokuthunga miningi igcwele indlela nje bayathunga futhi abantwana benisebeqalile kuyabonakala ukuthi ubuhle biyeza. Uphinde wakhuthaza umphakathi ukuthi usebenzise uhlelo i-Operation Vula Fund esiza osomabhizinisi abasathuthuka. So-ke sino-Operation Vula Fund u-Etia uphethe esandleni i-Operation Vula Fund kunesabelo nje sibekile esithi singabaphilisa ngcono kanjani omama abathi thina sesizigruphile thina kodwa thina sifuna i-training hlobo lithile le-training
ngoba kulesa skills center uthatha iminyaka engaka. Thina somama siyafuna ukubhaka futhi siyafuna ukuba nebakery. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisebhobhoyi. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kusijoyina ubukela izindaba ze-1KZNTV nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili. Iseyinkinga Eyamanzi Endwedwe. Kuvulwe elezobuchwepheshe eMatshana. Kanti ke iNehawu ishaya amakhala ngolwamaholo. Obambe njengemeya kamasipala wesifunda uGumandla uthi basalindele iqembu elibusayo uKhongolose ukuthi ke liqoke imeya entsha yalo masipala njengoba lo masipala uholwa yileli qembu. Uchiya usho lokhu ngenkathi kubanjwe inkonzo yokukhulekela lo masipala kanye nabasebenzi bakhona kulandela ukuthi ke kwahlasela ukufa lapho kwadlula khona emhlabeni umphathi kalo masipala kwadlula usuku olulodwa kwaseke kushona imeya. Obambe njengemeya kamasipala wesifunda uMandla uthi ukuqokwa kwemeya entsha ezoqoqobala lo masipala kulele kwiqembu elibusayo uKhongolose nokuyiwo hola lo masipala. Uchiya ukusho lokhu ngesikhathi kubanjwe inkonzo yokukhulekela lo masipala nabasebenzi bawo kwizinselele seke babhekana nazo njengoba kwashona umphathi walo masipala kwathi ngosuku olulandelayo kwashona imeya lo masipala. Kulama post lawa akhona nje and kule epolitically kuyaye kubeke iqembu elikwazi ukuthi ke lingene kuma processes onke bese likwazi ukuthi ke lisinikezele ke umeya ukuthi ke nanga umuntu ekuyena ozokwazi ukuthi ke aqhubeke ahole umkhandlu. Silinde leyo process ukuthi ke iANC njoba lo mkhandlu uholwa iANC ikwazi ukuthi ingene kulawa ama processes. Including nakule process le ka section 56 and 57 lawo ma post lawo silindele ukuthi ke sikwazi ukwenza kodwa kweka sesikwazile ukadvertiser and ipost sayifaka emaphepheni naku media space. Iqhuba uthi baseza ubuhlungu namanje ezinhlizweni ngalesigameko sokuhamba emhlabeni kwabantu abebedlala indima enkulu kulo masipala. Umkhandlu siyazi ukuthi wehlelwa yishwa la khona kwashona khona wethu ubaba uMahlobo and kwabuya within a day kwase kushona umama wethu honorable umama uMthiyane ukhansela and sifilileke sine management leadership yomkhandlu ukuthi ke asike sihlanganyele nabanye nje abasebenzi bethu abanye ekutholakalile emva kwesikhathi ukuthi ke bagcine bedlulile emhlabeni ukuthi ke nemndeni yabo bonke sikwazi ukuzohlanganyela siwumkhandlu sizobhekana nalesi simo sicele abaphathiswa bezwi ekutheni babe nathi sizothandaza ngoba asifuni ungasho ukuthi empeleni sikhona ngokwemzimba but spiritually we are still hurt ngendlela izinto ezenzeke ngayo emkhandlini wethu. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisesayidi. Inhlangano yabalimi basemhlathuze iWomen in Agriculture and Rural Development iqhakambisa ukubaluleka kokudla okunempilo ukuze uzigcine uphilile. Lokhu ke kugqame ngenkathi umnyango wezolimo emhlathuze unombungazo waminyaka yonke weqhaza lokudla kwesintu empilweni yomuntu. UNontomzimelo okhulumela le nhlangano yabalimi uthi nakuba kukhona ukuthikameza ezolimo kepha abantu ke mabangadikibali ukuze bengeke bezithole sebethembele ekudleni okungenampilo kuphela. Kuqhakambiswe ukubaluleka kokudla kwesintu kumbukiso wokudla kwesintu obubanjelwe empangeni namuhla. Nawubanjwe umnyango wezolimo ubambisene nabalimi ngenhloso yokukhuthaza abantu ukuba badle ukudla okunempilo. Usihlalo wenhlangano yabalimi emhlathuze uNontomzimela uthi abantu mabangadikibaliswa ukuguquguquka kwesimo sezulu kunalokho beqhubeke nokuzikhiqizela ukudla okunempilo. Ukushintsha kwesimo sezulu, ukuguquguquka kwesimo sezulu kudikibalise kakhulu abanye abalimi beyibona bengasakwazi ukulima ngenxa yokuthi balindele ukuthi ivule izona ngesikhathi esithile ingani ngaleso sikhathi, balindele ukuthi lizobe libalele ngesikhathi esithile lingabaleli. So ukutshala ama patterns esasiwajwayele okutshala kuqala awasafani nawamanje.
kodwa sithi-ke noma kunjalo ithemba lomlimi uma ngabe faka imbewu emhlabathini uyayathi uyazi wena Nkosi ukuthi njengoba iy'lwane noma izinyoni zidla zingatshalanga, mina njengoba ngitshala nje ngizodla mina ngidle ney'lwane futhi. Siyagqugquzela-ke omama ukuthi njengewadi abasiphushe khona sizobaphusha nathi emnyangweni ukuthi izimbewu abazenze zibe available ukuze abalimi bezokwazi ukuhlomula bahambe bayolima, ngoba isimo sempilo asimnandi njengamanje, kodwa uma ngabe silima siyiproducela thina ukudla sizokwazi ukuphila, sizokwazi ukuphila emzimbeni, sizokwazi futhi ukuthi ngalokho okuncane okusele noma okusalileyo ngesikhathi sidla sikudayise sikwazi ukuthola imali. Owesifazane oneminyaka engama-85 nongumlimi uthi abantu ababuyele ekudleni kwasendulo ukuze behlale bephilile. Noma ngabe ngiphethwe isisu ngiphuzela amahewu lawo esiyigayela wona, akukho nkinga, sidla ijingi, sidla omadumbe, sidla obhatata. Imbuya le kade ngikhuluma ngayo nansi laphana kwami ubhatata ukhona. Akho nkinga bakwethu, eke sibuyeleni ekudleni kwethu kwesintu. Esinye sezikhulu ehhovisi lezempilo eKing Cetshwayo, uBongani Mkhabele, uhambe emazwini alaba balimi ekhuthaza ukudla okunempilo. Ukudla kwesintu noma lokusizothi it's a natural food, we recommend ukuthi kudliwe khona kunalokudla ukuthi sizothini it's processed. Better ukuthi sitshalele ukudla sikudle sikusebenzise and then kunokuthi siyoyithengela ukudla already kwenziwe kuprocessiwe, ngoba in processing kunokuningi okwenza ukuthi ukudla lokwa natural kushintshe. So kusuka kwemzimbeni yethu uma kufika emzimbeni yethu kungasabi that healthy lokube sizokuthola ku natural food. Kanti uSibongile Madondo usuka emnyangweni wezolimo eMhlathuze uchushise abalimi ngohlelo abangalilandela ukuze kuthengiswe isivuno sabo. Njoba sisemnyangweni wezolimo ke abalimi bayakhala ngesikhathi ukuthi abazi bazokudayisa ukudla, kodwa ke thina siyabalekelela abalimi ukuthi imarket sibatholele zona. Kunohlelo olubizwa ngoRaset emnyangweni la silekelela khona abalimi kuyathatha ukudla kwabo kuhanjiswe lapho kulezo zimarket abasuke sebeqhunyaniswe nazo. Kungaba ukudla oqhamuka phansi emasimini, kungaba amaqanda aqhamuka emfuyweni njalo njalo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni empangeni. Ukhuthaze ukuziphatha kahle entsheni ukuze nayo ikwazi ukuphila isikhathi eside. Intombi endala enguNethi Mthethwa wasenqutshini empangeni enyakatho nelikaMthaniya obehlanganisa keminyaka eyikhulu elilodwa edla Nhlavana. Lesaguga ke sizwakalise ukubonga kwinhlangano yabadala iMasibambisana Association for Aged okuyiyona ke emenzele umcimbi wokubungaza usuku lwakhe. Izaguga ezingaphansi kwenhlangano yabadala iMasibambisane Association for the Aged sibungaza usuku lokuzalwa lukaNethi Mthethwa obehlanganisa iminyaka eyikhulu edla Nhlavana. Lo mcimbi obubanjelwe ehholo eNgwelezane ubuhanjelwa amalunga alenhlangano kanye nesihlobo nezinye izinhlaka ezahlukene. uNethi Mthethwa ukhuthaza ukuziphatha entsheni ukuze kwande iminyaka yayo yokuphila. Abana kuyefika iminyakeni yami yoba ingane zethu ziyahlupha, azilaleli ibazali, zizenzela lokhu zithanda khona. Lokhu uthi uyayikhuza ibuya nawe ishaqani. Namuhla kufuna kube ngibabona uthi hawu nasi silukazi bo. Nathi kufuna kube sizigoqa sizobona lokhu kuyenze ilabantu. Manje ngiyabonga nani izingane zami. Usihlalo walenhlangano kuyiyona eyenzela ugogo umcimbi uBheki Ithemba Mthimkhulu uqhuquzela ukuthi abantu abadala kumele bavikelwe ngaso sonke isikhathi. Kanti lenhlangano iphinde yenze nemisebenzi yezandla eyahlukene. Inhloso yethu ukuthi kubela lo mcimbi bekuyileyo ukuthi sibona semhlabeni ukuthi umuntu omdala uyanakwa, samnaka nathi njengenhlangano kaMasibambisane nanokufunda ukuthi umphumela ukuziphatha kahle uholela kuliphi izinga lokukhula. Izaguga ziphinde zathola iziyalo ngendlela okumele zidle ngayo. Izihlobo zikagogo zizwakalisa okukhulu ukujabula nokubonga kulenhlangano
ngabakwenzele ugogo umthethwa. Kanjalo nomasipala uMhlathuze unxusa izakhamizi ezindala sivikelwe ngayo yonke indlela. Okokuqala nje kufanele masikwazi umuntu uyakwazi ukukhula azareach le position erisho umama umthetho ngokudla. Kanjani la ukudla kuyakwazi ukuphiliswa, uyakwazi ukuthi ungafiki emaphilisini, uyakwazi ukuyihambela ngenxa yokudla uma uzodla kahle ngendlela ephephile ukudla okunempilo. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu esigcinelile ugogo kwazi wayilesi sikhathi, sibonge nemfundiso akasifundise yona. Sifisa futhi ukuthi siqoquzele ulusha nawo bonke abantu basemhlathuze ukuba bavikele abantu besifazane njengoba beyinzala abantu. Umdanso nomculo ezinye zezinto ebezihamba phambili kulomcimbi. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eNgwelezane. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze Masibuye. Asikubingelele siphinde sikwamukele mungabeke usanda kusijoyina ubukela izindaba ze-1KZNTV nazi ke izihloko zezindaba isifolo sangazo namhlanje. Iseyinkinga Eyamanzi Endwedwe. Kuvulwe elezobuchwepheshe eMatshana. Kanti ke Nehawu ishaya amakhala ngolwamaholo. Ake sikubhekele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.11 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22.37 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane liphinde libeke u-19.65 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,967.32 e-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$78.28 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe labadlali abaneminyaka engaphansi kwengama-23 uDavid Nothwane wesule isigubhukane kuleli qembu. Lokhu ke kwenzeke sekwedlula izinsuku ezimbalwa leli qembu lakhe lehlulekile ke ukuzibekisela indawo kwimidlalo ye-AFCON. Iqembu lika Nothwane lehlulwe yiCongo Brazzaville eqaleni kwesonto njengoba ke lashaya igoli kuhambeni zagcina ke zibambene ngegoli elilodwa ngapha nangapha. Kanti ke kuhambeni eNingizimu Afrika yehlulekile ukunqoba umdlalo njengoba ke uphele iziginqelene amaqanda zombili. Ake sikubhekele isimo sezulu. Mbukeli zingaka akade sikuphathele zona ke namhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.